mfana yewensizwa wokhuluma mfana yewabala wokhuluma mfana yewensizwa wokhuluma mfana yewabala wokhuluma mfana yewensizwa wokhuluma mfana yewemfana wabala wokhuluma mfana yewensizwa uyakhuza wabala wokhuluma mfana wabala Sanibonani South Africa yonke. Lo ondingelelayo umzukulu weKhalathi Zungu odaba wamaphumulo emabomvini kwamenyezwayo. Umculo ngiculayo umculo wamaskandi. Mase ngithanda ukubingelela nabathandi bomculo wamaskandi ngokukhethekile. Ngizothanda ukunithulela iCD yami entsha kwi-album yesithathu. Njengoba ngigcine ngo-2020 ngikhiphe ingoma eziwu-2 laphana njengoba sengibuya nje kulo nyaka. Isihloko se-albhamu sakulo nyaka sithi Izintombi zaseMsinga. Ngizocela ukuthi South Africa yonke ningisapothe kulo msebenzi wami omusha. Ngiyacela nje ukuthi ningichase mangabe isiphumile niyithenge na online futhi izobe itholakala. I-albhamu le izophuma ngomhla ka-5 November 22. Uxhaso lenu nje ngiyalicela ingane zakwethu ukuthi ningisapothe. Mase ngithanda ukucela nabahleli bemicimbi ukuthi mangabe benza imicimbi igama lami belikhumbule, igama likaMzulu weKhalathi. Ngiyacela nje ukuthi belikhumbule mangabe benza imicimbi. Lokho ungakujabulela kakhulu. Abantu engizothanda ukubabonga kulo msebenzi le ozophuma ngomhla ka-5 November. Ngithanda ukubonga kakhulu uMaboneshe okubhuti wami okuyena ongisizile khona konke. Lo msebenzi nje uzophuma ngenxa yakhe. Ngithanda ukudlulisa ukubonga kuyena. Mase ngibonga nabafethu engisebenze nabo kwezinye zezingoma. Isikweletu khona enye ingoma ozozwakala kuyona. Mase kuba ukhula umfowantuli naye khona ingoma azodwala kuyona. Mase kuba umdushe futhi naye ngisebenze naye khona ingoma azotholakala kuyona. Ngiyabonga kakhulu nje kubona bonke abantu engisebenze nabo. Mase ngibonga nobhuti wasestudio uNkunze Bomvu okuyena uproducer wami obengiproducer umfokamchunu. Ngizodlulisa ukubonga kuyena. Ngibonge nje kubona bonke abantu abangisupportayo. Ngiyatholakala kuFacebook. Ngizocela abantu ukuthi bengifollowe lapha uManzini umzukulu weKhalathi ukhona. Ngiyatholakala na TikTok ngikhona @manzini umzukulu weKhalathi. Na Instagram kanjalo ngiyatholakala @manzini umzukulu weKhalathi. Na WhatsApp futhi ngiyatholakala. Inamba zizovela la escreenini nizoyithola. Ngizocela abantu ukuthi bengixhume nakhona bengilandele. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyathemba ukuthi umsebenzi lo ozophuma ngomhla ka-5 November nizojabulela. Ingoma ekhona ayikho ihloba ingoma ongeke uyithole laphana. Eyokushinga ikhona, eyothanda ikhona, eyakhayo ikhona, eyesonto ikhona. Ingoma ezothola i-album yami Zo16
Ngiyabonga kakhulu.